Holy God, we do thank you uNkulunkulu othandekayo siyakubonga that you desire to be with us, ukuthi uyakuthokozela ukuba to nathi continue to guide us, kulokhu uqhubekile usihola and you do all of this patiently. ukwenza konke futhi lokhu Help ngokubekezela. us to be patient with one another, Sicela usisize ukuba sibekezelelane to have your mind size sibe nomqondo wakho and to think like you do. size sicabange njengendlela ocabanga ngayo In Jesus' name. egameni Amen. likaJesu. Amen. Study 2. Isifundo sesibili ke lesi. I'm using the same whiteboard for today's class. Ngisasebenzisa lona leli bhodi ebesisebenzisa kuleli class. So we began speaking about the old and new covenant. Siqale ngokukhuluma ngesivumelwano esidala nesisha. We haven't spoken about exactly what they mean. Sikachaza ukuthi zichazani. But we have just, I'm going to say, looked at them as at an overview level. Mangathi nje sizoyibuka nje ngokuthi siyibuyekeze. There are only two prophets that speak about the new covenant. Kunabaprofeti nje ababili abakhuluma ngesivumelwano esidala nesisha. Jeremiah and Paul. uJeremiah noPaul. We want to be clear. Sifisa ukubeka ngokucacile. As was taught recently, which means you were reminded recently. Njengokuba kufundisiwe nje ekhathini eyindlulile noma sikhunjuziwe nje. That the new covenant began in the Old Testament. Ukuthi isivumelwano esisha siqale kwiTestament elidala. In what Christians call the period of the prophets. Lokhu amaKristu akubiza ngokuthi isikhathi You should know that sabaprofeti. the Old Testament is divided into the law and the prophets. Siyazi ukuthi iTestament elidala lihlukaniswe ngomthetho nabaprofeti. Jeremiah chapter 31. uJeremiah Leo chapter 31. When Jeremiah promises to the people that there will be a new covenant. Uma uJeremiah ethembisa abantu ukuthi kuzoba nesivumelwano esisha. A new arrangement. Kuzoba nendlela entsha. A new agreement. Noma isivumelwano esisha. I'm going to call it a new deal. Ngizothi ke indlela entsha yokusebenza. We should all understand sonke simele ukuqonda that Jeremiah is speaking about the history or the experience of ancient Israel after the Babylonian captivity. Ukuqonda ukuthi uJeremiah ukhuluma ngomlando kaIsrael wasendulo emva kokuthunjwa eBabylon. He's not speaking about the first advent. Akakhulumi ngokuza kaKristu kokuqala lapha. And what we call the New Testament. Lokho esikubiza ngokuthi ke thina iTestament elisha. uPaula, specifically in the book of Hebrews, but throughout his writings, masibheka nje kakhulu incwadi yamaHebheru kodwa yonke nje imibhalo yakhe, he is going to give the impression uzonikeza isithombe sokuthi that the new covenant is beginning in his dispensation. Ukuthi isivumelane and the marker that he uses is essentially the arrival and ministry of Jesus the Christ. Ngesikhathi kakhulukazi sokufika kaKristu neministry yakhe. What I didn't mention in class 1 engazange ngubalule kulesifundo sokuqala is Hebrews 8:8. AmaHebheru chapter 8 verse first mention. La into ikhulunywa khona kokuqala.
I'm going to read it now. Sizoyifunda nje manje. For finding fault with them Ngokuthi wathola bengafanelekile noma bengaphelele, for finding fault with them. ngokuba Who's the them? ubani bangobani ke bona, Who is the them? ngokuba lapho ebasolayo obani labo. Okay, so no one seems to know. I'll carry on. Kuba ngathi akekho ukuqondayo lokho soqhubeka ke. He said, Uthi, behold, the days come. bhekani izinsuku ziyeza. Is this past, present, or future to Paul? Ngabe into esendlule le noma ngesikhathi sakhe uPaul noma ukhomba phambili? Christian says future. uChristian uthi isikhathi I don't know esiphambili. how it translates in your language. Angiqinisekanga ukuthi lihunyushwe kanjani kuma languages wethu. So maybe we're not all clear. Mhlambe asikuqondi sonke. Then he continues, Uyaqhubeka uPaul. behold, the days come. Uthi bhekani izinsuku ziyeza. And he carries on. Uyaqhubeka. I want us to understand that Paul is quoting Jeremiah. Ngifisa ukuba sikuqonde ukuthi umpostoli Paul This empeleni is ucaphula not uJeremiah. Paul. Akusiyo uPaul. He's quoting an Old Testament prophet Empeleni ucaphuna umprofeti weTestament elidala. that is predicting something. Khona into And what ayigagulayo. the original prophet is predicting Lento eshiwo yilo umprofeti weTestament is elidala release from Babylonian captivity. ukhuluma ke ngokukhululwa kokuthunjwa abantwana And he bayiSrayeli. tells you why this conversation is happening. Isitshela ukuthi kungani kukhona lokukhuluma First part of verse 8. Hebrews 8 verse God is finding fault with whom? lapha kumaHebheru chapter 8 verse Who 8. is the them now? uNkulunkulu obani laba basolayo? Obani laba? God's people, ancient Israel. Abantu bakaNkulunkulu Israel wasendulo Before the Babylonian captivity, ngaphambi kokuba baye ekuthunjweni eBabylon. God is finding fault with ancient Israel. uNkulunkulu uyabasola. And because of what God is seeing, Kodwa ngenxa yalokhu uNkulunkulu akubonayo, God will punish. uNkulunkulu uzobajezisa. So God's going to punish ancient Israel because he found fault with them. uNkulunkulu uyamjezisa ke uIsrael wasendulo ngoba basoleka phambi kwaNkulunkulu Captivity. laphaya ekuthunjweni. Then God says, uNkulunkulu besathi ke according to the 25:20, ngokumayelana ne25:20 the scattering ukuhlakazwa and the gathering, nokubuthwa noma ukuqoqwa. because you are doing things wrong, Ngenxa yokuthi nenza izinto ngendlela engafanele, I will punish you. ngizonijezisa. But mixed in with all of that, there's a promise. Kodwa kuko konke lokho kunesethembiso. I promise that things will start off fresh and new. Isithembiso sokuthi izinto zoqalwa kabusha zibe zintsha. Are we okay with that? Sahambisana ngalokho. So that's a recap of what we've spoken about, and I've added a little bit more. Besibuyekeza lokhu nje bengikhuluma ngakho ngase nginezezela okuyimbijana. So now I have a question for you. Manje senginombuzo obheke kini. If you don't answer, at least think of the answer. Uma ningaphenduli kodwa ngiyacela nje noma sicabange You ngempendulo. have to know the answer to my question. Sifanele ukuba nayo impendulo kulombuzo wami.
However you imagine what the new covenant is, nakuba uyicabange kanjani ukuthi because I isivumelwano asked the esisha question, that was siyini. question number 1, and no one's told me because we haven't done that yet. Khathi ngibuza imibuzo ngabuza umbuzo wokuqala-ke akekho ngitshelile sindlulile kulokho. So tell me what you think the new covenant is. Ngisacela ukuthi ningazise ukuthi nicabanga ukuthi Before we siyini do that, isivumelwano esisha. Ngaphambi kokuba senze lokho, Jeremiah, uJeremiya, what's happening before the captivity? yini eyenzakalayo ngaphambi kokuba baye ekuthunjweni? What's causing the captivity? Yini eyenza ukuthi baye ekuthunjweni? We know what's causing it. Siyaqonda ukuthi yini ekwaba imbangela. I find fault with your behavior. Batholakala besoleka Do phambi we all agree kwaNkulunkulu. that's what causes the captivity? Singavumelana ukuthi iyona mbangela ukuthi baye ekuthunjweni leyo. So the people do something wrong, Abantu benza into engafanele, and how does God respond? uNkulunkulu uphendula ngokuthi besenzani ngalokho. So I'm going to bring this down to here, Ngizokwehlisa nje lokhu ngulethe la ngezansi. and this is, we're in study 2 now. Sisesifundweni sesibili manje. So we all agree we're in the old. Siyavumelana sonke ukuthi We're in the old covenant. isivumelwano esidala. We said it here. Before the captivity. If you behave badly, Sishiyo lapha ngaphambi kokuthunjwa, uma ungayiphathi what will kahle, God do? uNkulunkulu uzokwenzani? Scattering, but I want to know what that means, not just the word. What does it mean God is scattering? Ngibhekeke ukuthi mhlambe kuchazani lokho, kusho ukuthini ukuthi uNkulunkulu uyahlakaza. You do bad, God does what? Wenza okungalungile, uNkulunkulu wenzani yena? Are you okay with punish? Uyahambisana So we'll nokujezisa. go with punish. Sosebenzisa ukuthi Are you uyajezisa. okay with punish? Siyavumelana ngalokho? I want to go with punish. Sizosebenzisa ke ukujezisa. So you do bad, God will punish you. Wenza okungalungile, uNkulunkulu uyakujezisa. Cause and effect. Imbangela nemphumela. What if you say, sorry, Kwenzakalani ke mawuthi I'm really sorry? ngiyaxolisa, ngempela ngiyaxolisa. Does it make a difference? Ukhona umehluko lapho? No. Awukho umehluko. Sorry doesn't come into an old covenant contract, Ukuxolisa kungeni kulesivumelwano. agreement. Siyavumelana lapho. You're bad, there's a consequence. Wenza okungalungile And sorry will kunemphumela. not fix the problem. Noma ungathi uphaphatha kanjani uyaxolisa ngeke We're kuyisombulule. okay with that. Does anybody disagree with that? Yaqonda lokho? Ukhona ongahambisani nalokho? Put your hand up if you disagree. Angibone ngesandla uma ungahambisani nakho. What do you disagree with, Monica? Ikuphi omelane nakho lapho, Monica? So, translate yourself. Kuzomele ke uhumushe lokade ukukhuluma. Translate yourself first. Awuke uhumushe kuqala. No, I'll speak first next time. You're right. So, Monica said Oh, she Monica, can find lots of places where if you say sorry, God will say it's okay. kuneyindawo eziningi la khona mawuthi khona ngiyaxolisa uNkulunkulu besathi hayi kulungile. Until God says Kuze kufike la khona uNkulunkulu it's ethi not okay. athi cha akulungile. So Monica says uMonica uyibeka kanje. if they said sorry Uma babethi bayaxolisa. when Jeremiah said this,
ngenkathi uJeremiah ekhuluma the lokhu Babylonians wouldn't have come. abaseBhabhiloni Is that what you just said? Yes? ngabe lokho kushoyo Is that what you just said? uyibeke kanjalo vele You just said if they said sorry, the punishment won't happen. uthe mabethi bayaxolisa kusho ukuthi isijeziso ngeke sibehlele Did you say that? ngabe usho njalo Did you say that? ngabe uyibeke kanjalo Yes? yebo So there comes a point kuze kufike la khona where if you say sorry lapho uthi mawuthi uyaxolisa khona genuinely, futhi will uqinisile you get ukuthi punished? ubuthola ubujeziswa So you agree with what I just said a few moments ago. uyavumelana naloko esixoxile nje emzuzwini You edlule do something bad, wenza okungalungile you say sorry, uthi uyaxolisa and it doesn't make any difference. lokho akushintshi lutho We agree? Okay, so we're all in siyavumelana agreement. ngathi siyahambisana ke sonke After the captivity, emva are they in the kokuthunjwa new or old covenant? ngabe basezivumelane esisha noma esidala New. Would you expect things to look different from something that's old to something that's new? basezivumelaneni esisha kukhona nekumele sibone khona la kumele sibone khona umehluko I ukuthi mean, that's obvious, bakwesisha isn't it, really? noma bakwesidala lokho God says, kuyicacela we're going to do it a new way. ngoba uNkulunkulu uthi sizoyenza lento ngendlela entsha We haven't defined what new covenant is, asikachazi ukuthi yini isivumelane esisha but do you agree the word covenant in the old and the new is the same thing, the covenant bit? kodwa singavumelana ukuthi leli gama elithi isivumelano esidala noma esisha kodwa igama elithi isivumelane igama We all agree elifanayo with that. singavumelana lapho So what's changed is the word old to the word new. okushintshile ileli gama elithi okudala nelithi okusha And if I change the word new to different, mashintsha leli gama elithi okusha and I sithi change the okwehlukile word old to original, bese sishintsha leli gama elithi okudala sithi okwaku where we have an isekelo original covenant kuyisiqalo and then we have a different covenant. singathi khona isivumelwano esasi original bese sithi khona esihlukile Are we okay with that? siyavumelana ngalokho Covenant means agreement. ucovenant uchaza ke I'm just isivumelwano stating that as a fact. lokho ngikusho nje njengento enjalo eyiqiniso What I'm suggesting now engikushoyo manje is the agreement ukuthi isivumelwano is between humans and God, siphakathi kwabantu noNkulunkulu not between humans and humans, asikho phakathi kwabantu nabantu and not between the gods, asikho phakathi between koNkulunkulu divinity and humanity. siphakathi kobuNkulunkulu nobuntu Does everybody agree that's what covenant means? ngabe siyavumelana ukuthi isivumelwano sichaza lokho In the context in which we use that word. ngokwengqikithi esisebenzisa ngayo lelo gama These are not lawyers doing a covenant. akusiba abameli benza isivumelwano It's in the Bible. kuseBhayibhelini lo God is speaking. uNkulunkulu okhulumayo God says there'll be a new covenant. uyena othi kuzoba nesivumelwano esisha Is that an agreement between humans and God? ngabe leso sivumelwano siphakathi kwaNkulunkulu nabantu Does anybody view it any different way? ukhona oyibuka lento ngenye indlela Okay, so I'm going to write that down. So hopefully we're all agreed on that. But you have to think for yourself. It might take you some time, but you have to say yes or no, even if you don't want to verbalize it. ngizokubhala phansi kwamele kube into oyicabangela yona lena bese wena uyikhethela ukuthi kunjalo noma cha noma ungasayikhiphanga umlomo kodwa uyigcine nje ngaphakathi kuwo kodwa kumele uyicabangele So we've just said it's agreement between sizothi nje isivumelwano phakathi divinity and humanity. kobuNkulunkulu nobuntu
There are other contexts where this word could be used. Kunezinye iy'ndawo noma ingqikithi la leli Because gama all it really ngokusetshenziswa. means is a deal. Kwezinye iy'ndawo kukhuluma ngokuthi deal. And we all make deals with one another. And kunamadili-ke esiwenzayo. Okay, so God says, uNkulunkulu uthi-ke, our arrangement lesivumelwano sethu beforehand, ngaphambi kokuba before sifike captivity, before ekuthunjweni, is something. lesivumelwano And siyisithile. afterwards, Emva kwalokho our arrangement lesivumelwano sethu is going to be what? sizoba yini? Different. So sizohluka. Do we agree with that? Siyahambisana nalokho, siyavumelana. We haven't defined what the difference is. Asikachazi ukuthi umehluko yini. But logic will tell you that it has to be different. Kodwa-ke ukucabanga nje kuzomele kusitshele ukuthi sobe So sihlukile. we're in the new covenant, Sisesivumelaneni esisha-ke, Old Testament. kwiTestament elidala. And before we were in the Old Covenant, Old Testament. Kanti kuqala besikuyisivumelwano esidala kwiTestament elidala. Without going to any specific stories, Ngaphandle kokuthi siye kuyibali elithile. after captivity, Emva kokuthunjwa kwabo, if the people are bad, uma abantu babenza ukungalungi babe babi, it's fine. What happens? kwakwenzakalani? If you're bad, Uma wawungalungile, what will God do? uNkulunkulu wayenzani? God will do nothing to you. uNkulunkulu ebengenzi lutho kuwe. So you don't know any stories in the Old Testament Alikho ibali esilaziyo lapha kwiTestament elidala. after Babylonian captivity, Emva kokuba bephuma ekuthunjweni eBhabhiloni. when someone is bad, La khona uthola umuntu engalungile. that God says, oh, I won't do anything. La khona uNkulunkulu uthi ayi ngeke ngikwenze lutho. Before, Kodwa ngaphambi kwalokho what would I do? wayenzani? Punish. It's on the board. Hayi wayekujezisa. But now it's a different deal. Kodwa manje kulesivumelwano esihlukile. You be bad, Wenza ukungalungi, and I will do. uNkulunkulu bese Christian said nothing. amakholwa athi hayi lutho. I don't want to start going to the Old Testament. Angifisi ukuthi bese sibuyela kwiTestament elidala. But I'm pretty sure Kodwa ngiqinisekile. I don't know how many books it is after Babylon, Angiqinisekanga ngeincwadi ezikhuluma but ngeBhabhiloni. there's a fair few. Kodwa ikhona nje ezimbalwa. There are stories where people were bad and God punished. Kunayo indawo la uthola ukuthi abantu babenza kabi uNkulunkulu abajezisa. So I don't think it's true that God does nothing. Angicabangi ukuthi kuyiqiniso ukuthi uNkulunkulu akenzi lutho. Uyamyeka nje umuntu. So when you said it's not the same, what is the it? Mawuthi ke akufani yini le othi ayifani. So what Sophie said was, Into ayishoyo kuSophie I think, engicabanga ukuthi uyayisho. the punishment is the same. Uthi ukujezisa kuyafana. Is that what you said? Yabe into ayishoyo le? So I'm not going to repeat what she said because I'm just going to, she just made the point that I've already made.
angeke uphinda sekushilo ngoba ngathi usho vele into ade sengiyishilo. Back here, Emumva we lapha had this line. I'll double it. sinalo yalayini ngizowuphinda nje ngibhala omunye eceleni. Everything before Babylonian captivity is old covenant. Yonke into eyenzeka ngaphambi kokuba beye ekuthunjweni eBhabhiloni. And in that model, leyo ndlela leyo, if you do bad, you will get punished. uma wenza kabi ubujeziswa. You agree with that, Sophie? Uyavumelana nalokho? And the way Jeremiah frames it, ngendlela ayibeka ngayo uJeremiah, I'm suggesting engikushoyo ngayo, this will be the last time we do it that way. uthi isikhathi sokugcina sokuthi senze ngale ndlela. You've done bad. Wenze kabi. Now I'm going to punish. Uyajeziswa. And I'm not talking about what the punishment is. Angikhulumi ngokuthi isijeziso koba yini. Say, but after this one, kodwa emva kwa lokhu, the one means the punishment. After this punishment, emva kwalokujeziswa lokhu, u1 lo uchaza isijeziso, which is going to be the last one, okuzoba okugcina kujeziswa kanje, we'll do things differently. So kwenza izinto ngendlela ehlukile. Do you agree so far? Siyavumelana kuze kube manje. So my point isn't what the punishment was. Iphuzu lami bengasika ukuthi bekuyini. My point was that there's punishment. Iphuzu lami bekuwukuthi nje isijeziso sikhona. So my question was, umbuzo wami bekuwukuthi, we're in the New Covenant, Old Testament. Sisesivumelwaneni nesisha kwiTestament elidala. This is post Babylon. Post means after Babylon. Kusemva kokuba kusemva kwasekuthunjweni. If you do bad, what happens? Uma wenza kabi kwenzakalani? What does God do? Wenzani uNkulunkulu? We don't know. Sorry? Anazi. Punish. Uyajezisa. Cause. Mbangela. And effect. Imphumela. So before you tell me what the new covenant is, ngaphambi kokuba ungitshele ukuthi sini isivumelwano esisha, because you know what the old is. Ngoba siyazi ukuthi esidala siyini. Sin, punish. Isono, thola isijeziso. Tell me what the difference is. Aningazise nje ukuthi yini umehluko. Don't tell me what the new is, just tell me what the difference between them is. Ungangitsheli ukuthi isivumelwano esisha siyini, ngitshela umehluko phakathi kwazo. Tell me what the difference is. Angitshela umehluko phakathi kwazo. No. I've got on the board what real life was. Lapha ebhodini nginalo ukuthi impilo yayinjani yona. Tell me what the difference is. Awungitshela ukuthi yini umehluko. This is before. This is after. Before. Phambilini la. Bad, punish. Kwenza kabi. Afterwards it says. Kodwa emva kwalokho. Bad, punish, Natalie said. Kwenza kabi uthola isijeziso. My question is, what's the difference? Umbuzo wami uthi yini umehluko? Can we all, none? Can we say that? Sikasho ukuthi we're in the new covenant and there's no difference. And the question is, umbuzo bese uthi ke, before we do the question, the statement is, ngaphambi kokuba sibheke umbuzo, istatement esithi, you lied. Sithi uqambe amanga. You say to God, uthi utheke uNkulunkulu. You lied. You promised something. Uthembise into ethile. That it would be different.
ukuthi uzohluka and it's not true. kodwa kulona iqiniso. And then God's going to turn around and say what? uNkulunkulu uzobe sabuya yena besathini? What will God say back? Uzothini uNkulunkulu mayephendulela? You lied. Niqamba amanga. You promised. Niye nathembisa. You'd be good now. You said so. He said, I'll be good now. So you lied. Nithe nina nizolunga manje kodwa niqamba amanga. And then you're going to say to God, And then bazobe sebethi bona uNkulunkulu. what are you going to say back to God? Bazobe When God's going to hit you with the hammer. ube sathini uNkulunkulu mayezo ngongothela ngesandla Because you were bad again. ngenxa yokuthi umubi futhi. What will you say to God Uzobe in the new uthini covenant? ube uthini uNkulunkulu kwisivumelano esisha? Sorry? No, what will you say to God? Wena uyothini kuNkulunkulu? God said to you, uNkulunkulu uthe kuwe, you lied. uqambe amanga. So you broke the deal. Ngakho ke usiphulile isivumelano sethu. What will you say to God? Uzobe uthini wena uNkulunkulu? Anybody? Khona ngasilekelela lapho. Natalie said sorry, which you tried before and it doesn't work. Nathali uthi yothi yena ngiyaxolisa uke wakuzama phambilini azange kusebenze. And Arian said, uArian yena I can't help myself. uthi angikhoni I can't stop. angikhoni ukuyibamba. I'm out of control. Vele sengiphunyukile nje. And what's God going to say? Uzobe sathini uNkulunkulu? You're right. Uqinisile. I don't know if you'll believe that. Angiqinisekanga noma niyakukholwa lokho. Because Ellen White doesn't. Ngoba uEllen White akakukholwa. As you all know. Sonke siyazi. She'll tell you where grace aboundeth. Ukutshela ukuthi lapho Where there's a lot of grace. umningi kodwa if akukona There's no sin. uma ungekho umusa sikho isono. We'll tackle that in a bit. Sizobhekana nalokho. So we're in the new covenant and there's no difference. Siyabona ukuthi kuyisivumelano esisha awukho umehluko. We went with the statement. Siye sabheka istatimende. But what's the question? Uthini umbuzo? What's the question? Uthini umbuzo? Sorry? One word. Igama nje lodwa. Why? Why? Kungani? Why do they look the same? Kungani zibukeka ifana lezi When the vumelwano? deal was that it would be different now. Kanti isivumelwano kwawo ukuthi sekuzoba nomehluko manje. And what you have to ask yourself, Into kumele uyibuze yona. did someone lie? Ngabe ukhona oqamba amanga? Was there some misunderstanding? Noma kube khona ungaqondisisane? Did something go wrong? Ngabe khona okungahambanga kahle? So that why covers several questions. Lokungani unemibuzo eminingi. So either everything was true, kungaba ukuthi yonke into yayiqiniso, it should have been different, vele kwakufanele kube but we nomehluko. have to accept that it wasn't. Kodwa kumele sikwamukele ukuthi ubungekho. This is what I said at the beginning of the class. Let's not pretend Yiyo into engiyishilo eqaleni kweclass lethu ukuthi singazenzisi. and let's not turn Bible stories into lies, Singenzi amabala aseBhayibhelini kuba amanga because you know ngoba siyazi ukuthi if you do bad, you'll be punished after Babylonian captivity. ukuthi mawenza okungalungile emva kokuthunjwa eBhabhiloni So that uzojeziswa. statement that God made,
leyo nto ayikhuluma uNkulunkulu It didn't happen. ayenzakalanga. The question is why? Umbuzo uthi ke kungani? We've got several options. Kunezinto ke esingayibheka. What I'm going to try to do through these classes is say fact and opinion. Ekufisa ukuthi sikwenze ke kule class ukuthi sihlukanise phakathi kwembono nezinto My eziyiphendula. suggestion is, Okwami engingakusho ukuthi I'm not going to give the answer, but it's the angizukunika why. impendulo yokuthi kungani. In this deal, this arrangement, Kulesivumelwano as Arian said in slightly different words, njengoba wayibeka ke uAaron ngendlela ehlukile. you can't blame the people. Awukwazi ukuthi usola abantu. So when you're going to try to find the why, Uma uzama ukuthola impendulo yayo umbuzo ukuthi because I assume kungani, none of you believe God lies, ngoba ngiyayiqagelela nje ukuthi akekho okholelwa ukuthi uNkulunkulu uyaqamba so amanga. you'll say Ngakho uzothi ke there must be a good reason. fanele kube khona izizathu ezizwakalayo. Don't look for excuses, Singabheki izaba, but look for a good reason. kodwa asibheke izathu ezibambekayo. And I'm going to suggest Ngizothi ke mina don't waste your time ungalokothi uchithe ixesha lakho looking at the people. ubuka abantu. You can phrase it in different ways. Ungayibeka nangenye indlela ehlukene. I can't help it. Angikhona ukuyibamba, It's my nature. imvelo yami. I got a fast brain. Nginemqondo osheshayo, fast brain. My emotions took control. Imizwa yami vele yangilawula. Whatever you want to say, Na noma ungabeka kuphi etafuleni. blaming humans Ukusola abantu isn't going to get you anywhere. akuzukukufikisa ndawo. You have to come up with a better answer than that. Kungamele uqhamuke nempendulo ethe ukuba namandla And ukudlula what le. I'm suggesting is Engikushoyo ke mina ukuthi all of these studies that have been given, zonke lezifundo ezisanda kwenziwa nje, the struggles that we're having, into eyinselele kithi come down to these things that we're talking about right now. isithathe sibeke kulezi zinto esikhuluma ngazo njengamanje. A deal was made. Isivumelwano senziwa. The dynamics of that arrangement, that deal, are not kept, Indlela yokugcwalisa and there's no lesivumelwano difference. ayizange igcinwe, umehluka ukho. We've agreed that so far. Savumelana ngalokho. Okay, so now we're in the New Testament. Manje ke sesikuyiTestament elisha. So this was Old Testament, Lapha bekuyiTestament elidala, Old Testament, New Testament. Testament elidala futhi lapha bese kuba iTestament elisha la. This was Babylon. Babylon leya, This was Christ. isikhathi sikaKristu lesi. So that these waymarks are very simplistic. Lemkhombandlela ngiyibeke nje kalula. Oh, sorry. Yes, New Testament. Old Yebo. Testament, New Testament. Yebo, iTestament elidala, iTestament elisha. So what's on the left was the title of what we're doing. Sorry. Lokho ngapha esandleni sokhohlo empeleni isihloko salokho esikwenzayo lapha. Ngiyayixolisela. Before we were in the Old Testament, now we're in the New Testament. Ngaphambilini besikwizivumelano esidala manje sesikwesisha. So we're at the second waymark on this line.
Ngamanye amazwi sikumkhombandlela wesibili kulo Do layini. we agree that we have Old Covenant Siyavumelana ukuthi isivumelwano esidala before lesi Babylon, ngaphambi kokuba baye eBhabhiloni, New Testament after Babylon? iTestament elisha emva kweBhabhiloni. Yep. New Covenant. Isivumelwano esisha lapho. Paul, we've already said, is going to recycle Jeremiah's words uPawule bese sikushilo ukuthi uzophinda amagama kaJeremiah, and he's going to assume that we know what he's talking about. naye uzoyiqagelela nje ukuthi uyayazi lento akhuluma ngayo. And I'm going to assume Nami ngizogagula that the Hebrews ukuthi amaHebheru that Paul is writing to uMpostoli Pawulo awabhalelayo knew what he meant babazi ukuthi uchazani. when he said in chapter 8, Uma ekhuluma lamazwi kusahluko 8 them emva kwalokho and the days, bese akhuluma ngeinsuku finding fault with them, and the days will come. uthi ngaphambi That they knew he was talking about hundreds of years ago. zofika insuku le insuku ekhuluma ngazo zingamakhulukhulu esikhathini esendlule. It's taken us, Christians, Kusithatheke thina njengamaKristu except for the clever ones, ngaphandle kwalabo ke a abahlaniphile long time to realize that. isikhathi eside ukuthi sikuqonde lokho. Are we okay so far? Yami siyahambisana kuze kube manje. Just those pieces of logic, those steps. Kulezo zinto nje ingane sesiyibalile sithatha lawo magama. So, without discussing it any further, Ngaphandle nje ukuthi size singene ezintweni eziningi. are you happy for me to put that? Ngabe uyavumelana nokuthi ngifake lokhu lapha? To put the new covenant after Christ. Ukufaka isivumelwano esisha emva kwaKristu. So what I've done Engikwenzile ke la after the Babylonian captivity, emva kwaseBhabhiloni ekuthunjweni. I've drawn a line Ngadweba ulayini lapha that says this is the new covenant, othi wona lesi sivumelwano and we never go back to the old. futhi asobe sabuyela We're kwesidala. always going to be in the new forever. Siyohlala sikwesisha phakade. Everybody agree? Ngabe siyahambisana sonke. Anybody disagree? Ukhona ungahambisani nathi? Does God somewhere tell you, oh, now we're going to go to the old? Ngoba uNkulunkulu uzokushela ukuthi hayi sobe sesiya kwesidala. I'll save you some time. Ngizokongela nje isikhathi. I already checked. Sengihlolile. There is no Bible verse Alikho ivesi eseBhayibhelini about going back. elikhomba ukuthi kuyobuyelwa emuva. It's new forever. Isivumelwano esisha kuze kube phakade. Okay, so now we're in the New Testament, Manje ke sikuyiTestament elisha. and now we're in the history or the dispensation of Christ. Manje sesemlandweni kaKristu. And John's going to stand up. uJohane uzobe sayaphakama In the new covenant, kwisivumelwano esisha. the super new one, Lesi esisha. not kakhulu. Jeremiah's fake one. Hayi lesi kaJeremiah esimfani. Christ has already been born, uKristu sezaliwe. demonstrated who he is Wayibonakalisa ukuthi ubani to those who are willing to see, kulabo bebeyimisela ukuthi bebone like the shepherds, njengabelusi the magi, that's the wise men, nezazi his parents, abazali bakhe and the local priests.
nabapristi ke and basendaweni his brothers. nabafowabo They all know who he is. bayamazi ukuthi ubani uKristu. And he's about 30, Negunya and we're la at the first angel. wase Is everybody okay with that? waletha ingelosi yokuqala. That synopsis. Any Any siyavumelana nalo. questions or any disagreements? Kukhona What's your esingahambisani. question? John, Uthini you umbuzo? agree with that? Ingelosi yokuqala uJohane. What's John's message? Siyavumelana. Uthini umlayezo kaJohane? What's he going to say? Uzawuthini Three uJohane? things. Zintathu. The first thing he's going to say, Qala uzothini? no. Ah, Sorry? No. athi ugejile futhi. You are bad. Uzothi nje nibabi. Fear God. Mesabeni uNkulunkulu. Be scared of what God's going to do because you are a bad person. Balekani nje. Nisabe lo uNkulunkulu azokwenza Then the second thing he says, okwesibili akushoyo the solution, isisombululo. repent. Phendukani. In parenthesis, Kubakake. because if you don't Ngoba ningaphenduki. don't worry, Ningakhathazeki. we're in a different covenant. Sisesivumelwaneni esihlukile It's all manje. new. Sisha In the olden days, ngesikhathi when esindlule you were bad nanenza ukubi and we'd exhausted all the sorries, lapho sesingasakhona ukuxolisa abephelile we osori. used to do punishment, Sasivele sithole ukujeziswa. but we won't do that anymore Kodwa ngesakwenza lokho manje because we're in the new covenant. ngoba sesivumelwaneni esisha. He says all of that Kusho mockingly, ukusho and then he says nje ngikusho mahlayeni. punishment. Kube sathi ke Do we agree with Yes. that? siyavumelana nalokho. What's the change Yini umahluko? at the beginning of this glorious thing that we call the new covenant? Ikuphi okushintshayo kule sivumelane esihle None. akho mahluko. So a question we should ask, Umbuzo ke kumele siwubuze. why? Kungani? And the answer is Impendulo ithi because John didn't know what he was talking about. ngoba uJohn wayengayazi nje into ayekhuluma He ngayo. teaches a whole heap of error, Empeleni nje inqwaba which we know. esaziyo Was ngawo. this bit error? Ngabe nalokhu Was this bit error? nalokhu kungenza kuyiphutha Because some of the other stuff is error. ngoba konke lokho kunye kuyiphutha. Was this bit error? Ngabe You nalokho have to be kuyiphutha. really clear to yourself on this point Kwamele kucace kuloyo naloyo muntu. because his message, ngoba umlayezo wakhe in English, they use the word laced, which means it's intermingled with Ngoba truth and error. emlayezweni wakhe kuxubane iqiniso namaphutha. So you need to be clear on that. Which bits are the true bits, which bits are the error bits. Sidinga ukuthi sicace kulokho sibheke ukuthi kupho kuyiqiniso kupho So okungasiliqiniso. Natalie thinks it's true. What's B? I don't understand what you said. Becabanga ukuthi uB uliqiniso kodwa angiqonda ukuthi uthini. We're in the new covenant. Sesivumelane Are the nesisha. people bad? Ngaba abantu Was babi that a lie? kwakuyiphutha lelo. What's the point you're making? Iliphi iphuzo ozama ukuliveza? Okay. Why does John teach all of this?
Kungani uJohane efundisa zonke lezi zinto? Who told John to teach all of this? Ubani ofundisa uJohane ukuthi afundise yonke lento ayifundisayo? So someone said God and someone said the law and the prophets. Khona omunye othi uNkulunkulu, khona omunye uthi umthetho nabaprofeti. So what we have to be careful of Ekumele sicophelele when we come to John, uma sifika kuJohane, we'll call it bad sobiza ngokuthi and good, okubi nokuhle, truth and error. iqiniso nephutha. Would God teach John error? Ingabe uNkulunkulu wafundisa uJohane Pascal said no. Arian said yes. uPascal uthi yebo, uIrene uthi no. Why- Pascal can I uIrene ask you- uthi yebo. Pascal or not? Is that a no? I'll ask Arian then. Ngizawubuza uIrene. I think my question was, can God teach John error? Umbuzo wami ukuthi ke ngabe uNkulunkulu wafundisa uJohane iphutha yini? And he said yes. Uye wathi ke yebo. Anybody else? Yes. Can God teach John error? Ukhona omunye ovumelana naye ukuthi uNkulunkulu wafundisa uJohane iphutha? Can God teach John bad things? Ngabe uNkulunkulu wafundisa uJohane izinto ezingalungile? So God will only teach the truth. uNkulunkulu ufundisa iqiniso kuphela. God will only teach John the truth. uNkulunkulu ngafundisa uJohane iqiniso kuphela. You've got to ask yourself silently, but there's no harm in just telling us verbally what you think. Ngizokubuza nje lokhu mhlambe buthule. Will God teach John any error? uNkulunkulu angamfundisa No. uJohane So amaphutha? most people are with Pascal. Cha. Bantu abaningi So my bahambisana next question is, Pascal. what's the mechanism, Umbuzo olandelayo uthi the yiphi tool, or we ithuluzi might call it the methodology. or i-methodology, indlela yokufundisa? What's the mechanism that God teaches John? Yiphi indlela uNkulunkulu ayisebenzisayo ukufundisa uJohane? I'll give you two options, Ukunika ke okubili ongakhetha kukho. three options. God didn't teach him anything, he guessed. Zintathu. uNkulunkulu akazange amfundise izinto eziningi, We wayiqakelela. know that's silly. Siyazi ukuthi lokho wakwenza umqondo. He's a prophet, Umprofeti lo muntu and okhuluma. God gave him a vision, uNkulunkulu wamnika a dream, imbono noma amaphupho or, noma Arian, Eren, the law and the prophets, umthetho nabaprofeti, which is God's words. okungamazwi kaNkulunkulu. And so when God speaks to you, uNkulunkulu mayekhuluma nawe, you just read the Bible. ufunda iBhayibheli. And you should have had a good conversation with God. Bese uzothi ngibe nokuxoxa Told me what okumnandi to say. noNkulunkulu. Ukuthi Which is it with John? uNkulunkulu bethini? Did he get dreams and visions? Okuyinto eyenzeka ngoJohane, wathola amaphupho nembono? No. No. So when God is teaching him, Uma uNkulunkulu it's going emfundisa to be through the Old Testament. uzobe esebenzisa iTestament elidala. So is God going to teach him truth or error? Ngabe uNkulunkulu uzomfundisa iqiniso noma iphutha? Can we dare say it? Singakusho Error? ngokusobala sithi John is human. ukuthi uNkulunkulu ayifundisa. God says, uthi kubantu uNkulunkulu. John knows that because John, he's just going to repeat what God told him. Empeleni uNkulunkulu uJohane uzophinda nje So, lokho uNkulunkulu. If you don't like calling it truth and error, call it whatever you want to, Uma ungafuni ukukubiza ngeqiniso nephutha ungakubiza nanoma kayini, but it's more of the same. kodwa into efanayo. Hope we can all see that.
Nginethemba lokuthi siyakubona lokho. How will this work? Oh, go ahead. Sophie's. Oh, you can't see it. What can't you see? What can you not see? Ongeke sikubone yini leke singakwazi ukuyibona. Okay. Yes. Diane cannot see that God would teach John error. Uthi akuboni ukuthi uNkulunkulu angamfundisa uJohane. What's the mechanism that God communicates to John? Iyiphi indlela uNkulunkulu ayisebenzisayo ukuxhumana noJohane? How does God tell John what to say, what to do? uNkulunkulu umtshela kanjani uJohane ukuthi athini enzeni In your opinion? ngokombono wakho? I gave two options. Ngiyeke nganikeza okubili A ongakhetha vision imbono or the Bible. noma iBhayibheli. And then I said, Ngabe sengithi futhi if we do the vision option, uma sithatha le ndlela yembono we're guessing because we have siyacabangela, no record of that. asinako okubhaliwe phansi But okuphathekayo, we do know kodwa siyazi ukuthi that he read his Bible. babeyifunda imibhalo. What I would add, Engakunezezela kulokho, how many of us bangakhi phakathi would kwethu say God speaks to us? abangathi uNkulunkulu uyakhuluma nami? Would you all say yes? Bangayiphakamisa izandla bathi yebo. And if I asked you how, Mangakubuza bese ngithi kanjani? I'm guessing almost everyone would say, I didn't have a dream and I didn't have a vision. Ngiyayiqagelela nje ukuthi ngithi sonke akekho ngathi mina ngibe nombono namaphupho. God speaks to me uNkulunkulu uyakhuluma nami through his word. ngezwi lakhe. And I'm saying, isn't that how God spoke to John? Mina ngithi ke akusiyo yini indlela uNkulunkulu akhuluma And ngayo. so if I stop at that point, do you see that? Kodwa singama nje lapho uyakubona lokho. So exactly correct. Ngasho nje ukuthi I'm saying mashi ngithi ke mina that God is limited in how they can talk to us. uNkulunkulu ke ubambekile ukuthi angakhuluma. There are rare circumstances where people have dreams and visions. Asikho ke kulesikhathi Rare. lapho abantu beba namaphupho nemibono khona. That's why we have the Bible. Ingakho sineBhayibheli. Because if God was going to speak to all of us through dreams and visions, we wouldn't need anything written. Uma uNkulunkulu ebekhuluma nathi ngembono namaphupho kusho ukuthi besingeke sidinge lutho olubhalwe phansi. I assume that's how we all view it, that we all view the reason for the Bible. Ngiyayiqagelela nje ukuthi siyibona kanjalo sonke lento sibona izathu Because of the dangers of dreams and visions. Ngoba kunebungozi la We have no common standard. emaphupheni nemibono ayikho indlela eyodwa In order to create a body kodwa mawufuna ukwakha umzimba of Christ umzimba called the kaKristu church, noma ibandla you have to have something that's written. kwamele ube nento ebhalwe phansi. Can't have your own experience. Ngeke ube namava akho nje kuphela. And the problem in all of that inkinga kuwo is wonke if God's going to communicate through these written words, uma uNkulunkulu ezokhuluma nathi ngale lembhalo there are limitations. Now, if you were in John's place, kodwa kube usendaweni kaJohane, what would you assume? yini into obuzoyiqagula? I'm suggesting you'd assume the same as John.
bengathi nawe ubuzoqagula into efanayo. Because if you say to God, Ngoba uma uthi kuNkulunkulu, what's going to happen to us if we're bad? kuzokwenzakalani kithi uma sibabi? He can only go to the Bible to find the answer, and the answer is there. Ungaya kuphela eBhayibhelini kuyothola impendulo yakho enikhona lapha. Punish you. Uzokujezisa. Do you agree with that? Uyavumelana nalokho? So, if you don't feel comfortable Uma kungakuphathi saying kahle God's going to teach John error, ekuthenini uNkulunkulu uzofundisa uJohani iphutha, are you happy to say God is weak? ngabe kuyakujabulisa ukuthi uNkulunkulu Are you happy if I say that? ngabe kwenza unethezeke Because if lokho? you say no, Ngoba uma uthi cha, God's all powerful, uNkulunkulu unamandla you onke, know what my question's going to be. uyawazi ke wambuzo God olandelayo. is so powerful, Uma uNkulunkulu enamandla kangaka, why can't he straighten John out? kungani ke Correct him. enga correct uJohn amlungisise kule Why lamaphutha? does God allow John's weakness Kungani uNkulunkulu evumela amaphutha to cause so much confusion? nokuthakathaka namaphutha kaJohn ukuthi enze ukudideka okungaka? If we're going to call God weak Uma sizothi uNkulunkulu or ukuthatha teach error, noma ufundisa amaphutha, just my frail human way of expressing ngendlela yami yokuyiletha lento engacacile, a truth that we should all accept. iqiniso esifanele sonke When ukulamukela. it comes to deals or covenants or Uma- agreements, Uma kuza ey'ntweni ey'phathelene ney'vumelwano, there is always going to be some misunderstanding. kuyohlale njalo kukhona Humans to humans, God to humans. ungaqondi ngendlela efanayo, noma ngabe umuntu nomuntu There are noma limitations. kunokusilalela. So if you don't like error, Uma ungathandi you ukuthi don't like senze iphutha, weakness, noma ungathandi ukuthi sithi kubuthakathaka, I hope you can accept limitations. nginethemba lokuthi ungakwamukela That ukuthi God is usilalelwa, limited. ukuthi uNkulunkulu uyasilalelwa. Excellent point. So what I said, Iphuze elihleke lelo, kodwa because I engikushilo always try to do things didactically, very simply. into know. engijwayele ukuthi ngizama ukuyenza ukuthi izinto ngizenze lula. John, uJohn in the new covenant, kwisivumelwano esisha which should look different, ekumele sihluke is sona, going to teach the same. uzofundisa into efanayo. So what he's going to teach them is, Into azoyifundisa ukuthi today, namhlanje we're going to do things the same way. sizokwenza izinto ngendlela efanayo. Teach them. And the reason he's going to teach them that Uzobafundi isizathu is esokwenza because that's what God showed him isizathu esokwenza ukuthi abafundise leyo nto in the ukuthi Old Testament. uNkulunkulu babonisile That's kwiTestament all it elidala. says. Umbonisile kwiTestament elidala. It says in the new covenant, noPaul usho into efanayo uthi sivumelane nesisha after Babylon, emva kokuthunjwa eBhabhiloni I still punish. ngisazojezisa. So John's going to stand up. uJohane uzophakama, His parents told him, you've got a special job when you grow up. Do it properly. abazali bakhe bamtshela ukuthi unomsebenzi ospecial mawusukhula uwenze kahle. Communicate with God carefully and don't change anything. Ukhulume kahle noNkulunkulu, uxhumane naye kahle, ungashintshi lutho. He's going to repeat exactly what God said. Uzophinda nje yonke lento uNkulunkulu njengoba injalo ayishilo. Are you okay so far with that? Siyahambisana kuze kube manje?
Was John teaching the truth or error for his time? Ingabe uJohane wayefundisa iqiniso noma iphutha ngesikhathi sakhe? So Pascal's agreed that he's teaching error for his time. uPascal uyavuma ukuthi cha wayefundisa iphutha ngesikhathi sakhe. And where did he get that erroneous information from? Leyo mniningwane engamaphutha It's kuyithathe not from God. akayithathanga from uNkulunkulu. So I don't mind calling it a limitation, Angazi noma ngiyibiza ngokuthi into emvimbayo ukuthi asebenze okuphelele. but what he was teaching, Kodwa into ayeyifundisa which was wrong for his time, okwakuliphutha ngesikhathi sakhe came directly from the throne of God. kwakusuka ngqo esihlalweni sobukhosi Does sikaNkulunkulu. that sound more palatable, Ingabe into ezwakalayo more le? accurate? Ingabe iyanemba leyo nto? If not, then I can have another go. Uma inganembi singaphinde sizame futhi. I know it might be a hard saying, Ngiyazi ukuthi kungaba into engezwakali kahle, but I think it is correct kodwa ngicabanga ukuthi iliqiniso. that his only source of information is the Old Testament, the law and the prophets, Ukuthi eyona nto ayethola kuyo ulwazi lakhe abaprofeti and nomthetho, even iTestament though elidala. it says new covenant, Nakuba ithi-ke iTestament it elisha all looks old, isivumelwano esisha esibukayo kanje and he's ngathi just going to go sidala, with it. uzohamba nakho. A sensible prophet, Umprofeti ocabanga kahle like ofana you, should have done what nathi bekumele sengabe when they senzile read uma befunda error? What should they have done? iphutha kumele senze njani? Shouldn't they have asked God why? Bengamele sibuze uNkulunkulu ukuthi kungani? What's going on? Kwenzakalani la? Because this does not look correct for today. Ngoba lokho akubukeki Instead of correct ngesikhathi sanamhlanje. going with the status quo, Esikhundleni sokuthi sihambisane which is nje izinto old zinjalo. inspiration, Okuyi-inspiration endala ke. wouldn't a reasonable prophet do that? Umprofeti ke ocabanga kahle I bengeke know the time I'm living in, ngiyasazi isikhathi engiphila kuso, the new, isikhathi what I'm reading, sesivumelwano esisha I know has to be wrong, engikufundayo ngiyazi ukuthi kwamele but because you said it, kube wrong, kodwa ngoba usukushilo I'll just regurgitate. ngizokuphinda Repeat. ngokunjalo. Would a sensible thinking prophet do that? Ngabe umprofeti ocabanga kahle angenza leyo nto? Or Noma will be kind, an sizomzwela obedient prophet noma sithi olalelayo would say, whatever you say, I will do it. uzothi noma ngabe yini oyishoyo ngizoyenza. In English, they just Ngesilungu say that's a yes man. bathi ke yes man loyo. Whatever you say, I just obey without question. Loyo muntu noma ngabe kushiwo ini uyalandela Now you ngaphandle. ask yourself, Uma singayibuza nje, what kind of a man should John have been? uJohane wayeyindoda A enjani? man for his dispensation. Umuntu Should we-dispensation it have been someone who just says, I obey without question? kushuthi umuntu wayevela alandele engabuzi Or imibuzo should he have questioned noma wayebuza what imibuzo his parents taught him lokho kwakufundiswa abazali bakhe and what he knew was happening in his dispensation? nalokho ayekwazi kwenzeka esikhathini And sakhe. when you know the answer to that question for John, Uma kwayithola impendulo kulowo mbuzo kaJohane, seeing as you're all prophets, you will know what your duty is. ngoba simbona ukuthi umprofeti omdala If sokwazi you go umsebenzi wethu. to old inspiration, Uma sibuyela ke kwimbhalo because you all know there is no new emidala, inspiration, ngoba njengoba sazi ukuthi ayikho imibhalo stopped over 100 years ago. emisha ephefumulele selokhu kwaba iminyaka eyikhulu I endlule. think it's 111 years. 111. Ngicabanga ukuthi iminyaka e-111 Stopped.
And that's the only place you can go to find out what God wants you to do today. Yama imibhalo ngaleso sikhathi la khona kwagcina khona ukuthi sazi Just ukuthi like John, yini okumele siyenze ngalesikhathi sethu. and your responsibility NjengoJohane umsebenzi wethu is to ask yourself, ukuthi sizibuze, do I behave like John? ngabe kumele ngiphile njengoJohane? Obey without question. Ngilale I read inspiration, ngilalele ngaphandle kokubuza noma indlela engifunda ngayo. if I have situational awareness, I'm aware of my environment. Noma uma ngibona indawo engihlala kuyo, isikhathi engiphila We kuso, call it our dispensation. sithi-ke isikhathi esiphila kuso If I'm i-dispensation. aware of the dispensation I'm living in, Ngiyasiqonda isikhathi engiphila kuso, and that dispensation says I should behave in a certain way, lesikhathi sithi kwamele ngiphile ngendlela ethile ngiyiphathe ngayo. what do I do? Ngenza njani? Copy John? Ngiphila njengoJohane? Obey without question, Ngenza ngaphandle kokubuza? or ask God questions? Noma ngibuza uNkulunkulu As soon as you imibuzo? ask God questions, Mawubuza uNkulunkulu imibuzo, you're stuck. Because uvele now you have to talk to the Bible. uvele uphelelwe lapho And the Bible has to talk back to you sokhuluma nemibhalo-ke, imibhalo fanele bese ikhuluma nawe and explain itself. bese iyazichaza kuwe, Explain how you're supposed to behave in your dispensation, ichaza ukuthi kwamele uziphathe kanjani esikhathini which sakho we call esikubiza ngokuthi teaching the truth. ukufundisa iqiniso. How does the Bible teach you truth? IBhayibheli likufundisa kanjani-ke iqiniso? When it's teaching you in an old framework. Uma lifundisa ngendlela endala. What we haven't done yet, Esingakakwenzi-ke, because I think at least some of you are seeing the point I'm making. ngicabanga ukuthi abanye bethu bayabona ukuthi ngizama ukwenza liphi iphuzu la. Just need to get to Ellen White. Uma siya ku-Ellen White, Spoiler alert. I'll give you the answer. ngizonika It's going to be the same as John. u-Ellen White uzofana-ke noJohane. She has not learned her lesson. Akazange ayifunde izifundo zakhe. Isifundo akazange asifunde. She'll just obey without question. Naye uzovele nje alalele ngaphandle kokubuza. You have to ask yourself, Kwamele sibuze-ke thina. what will you do? Sizibuze ukuthi As sikwenza prophets, njani njengabaprofethi. what John did, what Ellen White did, or something new? Akwenza njengabaprofethi, akwenza uJohane noma akwenza u-Ellen Let's White. Noma sibheke into entsha, siyakhuleka. Holy God, uNkulunkulu ongcwele, I know, ngiyakwazi, I hope all of us know ngiyazi futhi ngiyaqiniseka ukuthi how big you are, sonke siyazi ukuthi how umkhulu gracious kangakanani, you are. unomusa kangakanani. That when we say things that sound terrible, Kodwa masisho izinto ezizwakala zizimbi, that you're able to filter our words, ukuthi wena uyakwazi ukusefa amagama ethu, purify them, because you wahlanza, understand the intent of our hearts. ngoba uyazazi inhloso zenhliziyo zethu. And I thank you for one more thing. Ngiyakubonga ngenye into You're not afraid to be transparent ukuthi asesabi and to expose yourself ukuba sobala kuwe nokuthi wena to uyivezekile, our scrutiny. ukuthi sikwazi ukufaka imibuzo And our criticism nokuthi sikwazi and ukugxeka our anger of you. nolaka lethu ngawe. For that, I'm thankful. Ngalokho I hope ngiyakubonga all of kakhulu. us are. Ngiyathemba ukuthi sonke futhi Jesus' siyabonga egameni kaJesu. Amen. I'm